Yebo sanibonani. Ngithi namhlanje ake ngizokhuluma ngendaba yokuqala kweyinkinga. Makuthiwa nje ziyaqala izinkinga emzini womuntu ukuthi zingena kanjani. Njengoba zigcina sezi-escalator sekuthiwa usuyathakathwa, sengena nezilwane, sekufika nabantu abakuhlekisa inhlinini, yabo. Kodwa nje ukuqala kama problems kuze kugula abantu, phela imali, ngithe nje ngizokhuluma ngale nto namhlanje. Kubalekile phela ukuthi sihlale nje sibuye sixoxeni ngoba njengoba nje nguKing Bhaka ugobela wami kosemazulwini uNkulunkulu. Umsebenzi wami ukulwela abantu nokukhanyisela ngiphinde futhi nginqobele abantu. Akekho emhlabeni umuntu owumthakathi engathi ukwazi ukuthakatha mina. Akekho emhlabeni umuntu engathiwa ukwazi ukungikhandela uvinga ngempela sekufika osikhotheni sebeyangidubula qhwi sinami ngempela sengiyaqhwisha sengiyafa. Yikho lento. Akekho umuntu ekuthiwa emhlabeni ngoba nakho mhlambe uyisikhulu thizini uzochamela la ekhanda lami. There is no such. Ngoba ipower engihamba nayo ikwazi ukuvundulula nokuveza nokulwa noma engayiphi indlela ngoba zonke ingqinamba mina engabekelwa zona enkathi ngiba uKing Bhaka ngiyazinqoba futhi ngendlela. Kodwa kunemfihlakalo yala emhlabeni engifisa ukuqwashisa ngayo ngoba izokusiza ulapha ekhaya, especially bayazi laba abanoma khanda ukuthi nje siyakhuluma kakhulu futhi siba nensebenzo esizenzayo nje sithubeni. Sixhumene nje egroupini le ka WhatsApp. Siyifamily, big family. Umuntu nomakhanda nje mawungekho egroupini ka WhatsApp, please bandla with immediate effect enza sure ukuthi uyangithinta ungene egroupini ngoba hayi silwa ngayo yonke indlela, siyalwa nje. Izinkinga ezivuka as you go, yinkinga uthakathwa ngazo, yinkinga zokuthobula kabadlozi, yinkinga siyalwa nje njalo. Uyabona ke inkinga iqala ekuthenini wena muntu qonda ukuthi njengoba udalwe waba nekini. Mawunekini mhlawumbe wedwa kini khona abazali mase kuba yinini abandawonye. Njengoba ninekini idlozi lakho noma uNkulunkulu wakho oqala abazali bakho. Yabo, bese abazali bakho beba nezinye izingane zabo, futhi nina niyingane zalikhaya. Njengoba niyingane zalikhaya under le umbrella yabazali, abazali kumele nilalele umthetho wabazali ukuze nina niyingane nikwazi ukuthi ama spirit enihamba nawo angashayisana. Kodwa once abazali bona bafeyila ukuthi einganeni bakhuluma into eqondile, einganeni babehave ngendlela eqondile, einganeni bangalethi izinto egcekeni ezahlukahlukene. Awuyilethi bafethu, awuyilethi izinyanga especially ezahlukahlukene egcekeni kwakho ngoba lawo ma spirit agcine engene einganeni mase zihlukana phakathi. Uyabona usuwenzile kamaphutha, mhlawumbe wayiletha izinyanga ezahlukahlukene, wabaletha abaprofeti abahlukahlukene, bawashiya ama spirit. Njengoba sibeshiya ama spirit likhaya, ubani owenza iphutha kodwa? Umzali ohlulekwe ukuma okholeni lakhe, ohluleke ukuma emandleni edlozi lakhe, wagcine letha ama spirit ahlukahlukene likhaya. Azoshayisana. Wake waba nesimo sokuthi uthi nezingane kodwa izingane enye ingane iconsummate, enye isindisiwe, yabo, enye ikhonza utshwala, enye awiqondi ihlahlala ibuye ibhodle endlini. Izingane zakho kodwa yabo zinjani? Isindisiwe leyana, iconsummate leyana, leni iyayivalela ibuye ithule ibuye ibhodle endlini. Shuthi lekhaya lakho kunemimoya eminingi esiphila kwebantwana. Abantwana bazoshayisana ke lapho. Bazoshayisana. Uma ngabe sebeshayisana abantwana, vele lokho kuyaziwa ukuthi kuyenzeka emhlabeni ngenxa yamaphutha abazali awela kubantwana. Uma sebeshayisana abantwana,
iyiphi solution ngoba phela akushiyo ukuthi akufiwe ke manje ngoba nakusekashayiswana umncane akazwana nomdala umdala akazwana nophakathi kumele kwenzekeni kumele nina abazali nenzi ni understand eqala ukuthi yini into errong eniyenzile bese iyakhishwa leyo moya kuba nendlela ke lokuyikhipha that is why sikhona bese yakhishwa mase kuba idlozi lalekhaya eze take over ngoba idlozi lalekhaya liyanithanda alisoze landayisa uma uthi senibadala anisafuna ukubalalela abazali ngoba senibadala nani seliyitshithi niyazi phuma inxiwa lakho ke hamba uthola isite nje wakhe indlu yakho uma sewuyakhile indlu yakho uma ngabe uphuma kahle ekhaya awuphumi kuliwa uphuma ngoba uextender noma uphuma ngoba wandisa umuzi walekhaya uphuma kahle uzophuma nezibusiso lekhaya uma ngabe uphuma ekhaya ngoba sekuyaliwa uzophuma naleli dlozi eliphila kuwena ngoba khona idlozi lasekhaya kube khona idlozi laba nabafweni mase kuba khona idlozi eligade wena elihamba nawe umuntu nomuntu unengilosi yakhe umuntu nomuntu unedlozi lakhe elikuthanda right wrong unjalo umuntu unedlozi lakhe ngoba usuphumile lekhaya naleli dlozi lakho leli ngenhlanhla waphuma kahle ekhaya uhamba nedlozi lakho unesupport futhi yasekhaya uyapi manje uwakho umuzi wakho sewenzani ke nje kwakho umuzi wakho usuthola unkosikazi ke manje njoba umthola unkosikazi naye uzelwe kubo lo nkosikazi omtholayo naye uhamba nezinto zakhe nawe uhamba nezinto zakho eziqondeni nawe nonkosikazi omtholayo uhamba nezinto zakhe eziqondene naye lo nkosikazi omtholayo naye uphuma ekhaya elinama challenges ahlukahlukene mhlawumbe uphume kambi kubo mhlawumbe bayaxabana mhlawumbe akazwani nabantu bakubo mhlawumbe akazwani obani naye uphume ekhaya lakhe nama challenges nawe uphume ekhaya lakho mhlawumbe nama challenges kodwa for the fact ukuthi into ehamba nendoda iyazwana nalento ehamba nonkosikazi niyabambisana ke okusho ukuthi wena ndoda kulomuzi manje owakhayo usuwenzeni manje usuhlanganisa amadlozi awu2 idlozi lakini including nelakho nedlozi lakankosikazi seliphethwa amadoda awu2 ungamjaji unkosikazi ngoba umbona efaka isketi kuleli dlozi ahamba nalo khona amadoda khona babethanda impi khona besifazana abahlakaniphile khona abasifazana ababhedayo khona babefeba khona amadoda awusikhotheni ahamba nawo khona amadoda afundile umuntu behamba ledlozi akahambi nedlozi elilodwa uhamba neteam njoba umthathile nje azothathana njengoba ke usumenze wabasendlini idlozi lakho ohamba nalo nedlozi lakho osuke nalo kini lizothatheka ilomakoti ngoba uletho wena uyamthanda lizokwenze njani lizosuka liyoqasha kulomakoti kushuthi lomakoti omthathayo uzoba nedlozi lakubo ehleli kuyena kube nedlozi lakho futhi wena ndoda ehleli kulomakoti yini idlozi lakho wena ndoda lihlale kumakoti ingoba umakoti uyena oshanela lendlini kumele idlozi lakho likwazi ukuhlala kuyena ukuze bengabe kuqala eshanele endlini angathi uyashanela kanti usiyabakhipha abantu balendlini bakini wena ndoda usiyabakhipha abantu balendlini bakini uma ngabe umakoti esefika la makukhona into ehambayo ngabe spider ngabe cockroach ngabe inyoka ehlaza akayibulali into engaqalanga abatshela wena utshela wena baba nakho ngibona ispider la indoda yasuka yasibulala ngoba kungenzeka ukuthi kunesidalwa esithile esisebenzise inqola yespider ukuzibonakalisa umakoti akabulali alright izoqala phi inkinga uyabona nihleli nobabili idlozi lendoda selimthandile umakoti ngoba uyena opheka ngisho ukudla lendlini uyena opheka ngisho ukudla uyena oshanelayo uyena ondlula imbhede uyena understanda wonke amakamelo alekhaya uma ngabe ungazwani nomuntu o hands on shuthi lapho ngokuhlali kahle that is why idlozi lendoda liyohlala kunkosikazi endlini njengoba idlozi lendoda lihleli inkosikazi yini into ezokwenzeka ngifuna ngizwe kahle because lezi zinto zifike babhubhisa abantu bese beqamba mangabe bayathakathwa kanti inkinga iba sendlini njengoba idlozi lendoda sehleli inkosikazi nelikankosikazi ihleli kuyena
kuzokwenzakala beke yasuka indoda yaphuma ngaphandle yathi iyachitha. Unkosikazi osendlini uzozwa utshelwa yini unkosikazi? Utolikelwa ileli dlozi elihamba nendoda ngoba vele liyamthanda lonkosikazi, liyabuya limtolikele ukuthi usibani kade enza kanje. Kunabesifazane baba okudlala ngisho ifilimu mangabe indoda khontero ngeyenzayo. Kunabesifazane okungadlala ifilimu kodwa vele nje izwe inhlizweni icasuka, izwe ukuthi khontero ngezwe umnyeni wami ethi ebuya umnyeni kusuka umsindo. Uthi mawusuka umsindo vele umnyeni ngeke aze avume. Uzokwenza njalo umnyeni, uzoshintsha athi lo muntu wami wesifazane uneconsi, useyilahlile kumkhwenyana. Before athi lo muntu wesifazane uneconsi, kumele abe honest to himself ukuthi yini wrong engiyenzile osukwini la namuhla. I realize ukuthi ayingeke kade ngiblomene nenye intombazane lapha yana elodge thizini. Bese yena himself as discipline wrong. Uma ngabe ngenza into wrong, lo wakwami ukwazi ukubona. Kumele yodwa iziconsole isho ukuthi shuthi unamandla lo muntu engamkhetha. Shuthi noma kuza izitha lo wakwami uyokwazi ukuthi avela shishe ebusweni, sengizokwazi mina khontero ngizosihlasela. Shuthi noma sizophumelela ngiyombona lo wakwami ekhululeka ngoba ifuna umazi umuntu wakho, mazi umuntu wakho ukuthi bengabe umuntu wakho ekhombisa ukulwa nawe kanti wena ndoda unephutha elenzile, mthande kakhulu lo muntu wakho. Ngoba lo muntu wakho ukhombisa ukuthi unamandla okubona. Ngeke abe namandla wokubona intombi namaskebelekeshe uma ngabe wena uyiphethe kahle. Uzobonani? Uzobona ngisho izinto ezizoba i-breakthrough lekhaya. Kodwa so unfortunately kulomhlaba esiphila kuona akwenzeki kanjalo ngoba indoda ivele ibe kwi-denial. Ingakho ke emva kalokho lento ebitshela unkosikazi ukuthi lo wrong izofuna ukuprove ipoint. Ivele yenzeni manje? Kuvele kuphela imali endodeni. Ngaphela bingabe nemali phela iyabhuka ngithi vele iphela imali. Ibinemoto ngithi ilifta intombi emotweni izovela ifeke imoto. Ayibulawa imoto ukuthi ulifte intombi. Imoto ibulawa ukuthi endlini la uhlala khona unkosikazi wakho kuyidalwe zikuyena ziyabona ukuthi wenza into wrong, uyavinjwa. Sometimes ngazi intshontsho ngisho untshontsho. Uma ngabe emsebenzini uyashela, uyaqonywa, udlalisa amantombazane, udlalisani, uzoba nama challenges emsebenzini. Isicefe salento lengishoyo ayenzeki kubantu abashadile kuphela. Yenzeka nje kubantu even abathandanayo beke wayithatha inhliziyo yakho wayinika luya naluya wayinika wena inhliziyo niyaqala. Ikwenzeka futhi into esayifani. Uma ngabe ukuthi ke manje umuntu wesifazane kuzothi idlozi lakho ndoda selihleli kuyena bese yaphinda yena enza into wrong. Uma ngabe enza into wrong, inkinga zalo kwesifazane naye zizomshaya ngoba vele ugadwe yidalwa zendoda. Ingakho kuqala kwakuze kuthiwe unkosikazi oright umgadelwa yidlozi lakho. Is very true leyo nto leyo. Umgadelwa yidlozi ngoba liyamugada. Once unkosikazi wenza into wrong, idlozi lakho lizomdisciplina ngezinga eliphezulu. Umehluko lizomdisciplina lingasakutshelile wena ndoda. Uyokwehla wenyuka uthi umfunela usizo engalitholi usizo ingoba vele ushaywa ukuthi wenza into wrong. Senwenzile ke lama mistake. Kumele ngabe niyawalungisa. Senenzani ke nina? Senithi niyalungisa kanti seni responda wrong to a situation. Empilweni ke baba indlela o responda ngayo kunoma yini ekuchallengeayo, it plays a huge role in taking your lives down. Indlela o responda ngayo inqwaba yabantu abashawa ukuthi ama challenges abe khona, bashawa indlela a responda ngayo. Nakho ke manje liyakubona idlozi lankosikazi nawe lokuphika into engathi shu senyaxabana endlini.
mase nixabene endlini siyashintsha isimo siba tense. Ngenkathi siba tense isimo endlini kusho ukuthi yonke into ekhona lendlini ayivaleke. Once nje kwaba nokuba tense kwangakhulunywa kwangenziwa lutho umuntu aphendula into ebuziwe abhekele leyo izwa ngami inkosi emhlabeni ngiyintutha emazulwini isayini yokuthi yonke into ayithi ntswi ayivaleke. Once endlini naba happy nakhululeka najabulelana na acknowledgeana nenza yonke into isayini yokuthi yonke into ayivuleke. Kodwa ayifuneki lento ukuthi namhlanje kuyazwana sasikaxatshwana phambi sasiyazwana uma sasikuyaxatshwana ayifuneki because idaba zigcina zingasanithembi. Once kwaba khona untswi endlini azini ukuthi nini nifaka uswitch lapho. Once kwaba khona ihappiness endlini azini ukuthi nina enivulu uopen. Akufaneleke mase ibhed izinto kube kunontswile endlini bese uthi wena khona umuntu okuvalayo nivala nina nje niqena ngathembeka to each other manje sekuyini manje sekuuntswi endlini. Senizokwenze njani manje? Senizokhohlwa ukuthi nivala nina khona untswi. Nizozibona kodwa inkinga. Zobheda izinto, phela imali, gula ingane, shayisa imoto, kube nomsindo emsebenzini kunontswi, kunempi phakathi kwakho nomntwana ngani. Alright, bese wenzani wena? Kunokuthi ulungise exactly bese uyasuka. Uyahamba usuyaphi manje? Usuya ezimpatheni lezi zizinyanga. Zenzani manje? Zikunikeza izigubhu. I understand ukuthi kunikani. Uyathatha wena uthi le izovula kanjani kuvale wena? Izovula kanjani nomuntu oyilanda kuyena ingamvulelile? That is the problem. Ulanda umuthi kuthiwe gcatshwa. Uyaqala wena uyagcaba. Niya understand abafethu ukuthi umzimba wakho ngisho emazulwini uyahlonishwa kuthiwa uyithempeli laNkulunkulu. Uyabo? Uya understand ukuthi yinto ekuthiwa igazi alikhishwa kalula. Uya understand once wathi uyagcaba ukuthi wagcwaba laphalala igazi lakho uyaqonda ukuthi wenzani lapho. Wenza umhlabelo. Umhlabelo kabani? Umhlabelo walezinto ezikwenziwe waba nenkinga. Usumhlabelo wazo manje. Ama spirit nje manje lawe kadelwa. Uma ngabe ukuthi kade kulwa idlozi la mama lilwa nawe elwa shuthi usumhlabelo wama spirit kamama ngoba uchitha igazi egameni lokuthi uxakekile. Noma njengoba ugcaba khona umuthi ozowufaka la ususike khona. Lowo muthi ozowufaka lowo muthi ozowufaka into ethile eyabulawa. Mhlambe lo muthi ofakayo ofugcabe masofaka wona. Mhlambe nje kwashiswa isikhumba senyoka ngenze isibonelo. Mhlambe kwaba isikhumba senyoka. Mhlambe futhi umuntu aka understand. Mhlambe isikhumba senyoka wasihlanganisa nesikhumba sengwenya. Ngoba uyabona into eminyama le into eshisiwe le. Awu understand wena into eshisiwe. Shuthi lento eshisiwe inama spirit baba noma yini eqhamuka from the living animal. Leyo nto leyo ihamba nama spirit. Ngisho umuntu namhlanje bangamshisa. Umoya walo umuntu oshisiwe uzohlala nalomlotha lo azonikwa wona mase eshisiwe umuntu. Ispirit senyoka sihlala nesikhumba nalensizwe ishisiwe. Yabo. So mase uyithatha lensizwe uzoyifaka la ugcaba uyamgcaba umuntu sewufaka lensizwe la. Uqonda ukuthi lensizwe bengabe kweyenyoka. Uqonda ukuthi le nyoka ayiqhubeke iphuza igazi lo muntu. Bafethu ngicela nihlukane nokugcaba abantu noma ikanjani. Uqonda ukuthi le nyoka ayiqhubeke iphuze igazi kulo muntu. Lo muntu ayiphuza igazi. Ayiphuza igazi and kampela izoliphuza igazi. Uma ngabe ingasalitholi igazi ngoba awu understand wena ukuthi mangabe ugcaba umhlabelo. Umhlabelo ithi hlala iphinde yenziwe. Ihlala yenziwe. Sewugcabileke baliphuza igazi. Uzogcaba nini futhi? Awusasi. Ungasagcabi yila uzoqala khona ke manje sebeyifunela igazi lakho yila uzolimala khona. Sewulimala engozini, sewulimala egcikeni, hlatha ibhodlela, hlatha ipikili yonke into. Isuke phi lento kodwa? Isuke ngomsindo wasendlini nangakwazi ukucontrol.
So ngithi mina uma ngabe umuntu wakho uxabana naye before umjudge ukuthi unenhliziyo encane noma akalawuleki, zibuze wena ukuthi osukwini lanamuhla or in few days before today, what is it that you did wrong? If uyabona ukuthi khonto oyenze wrong, musu ukuthi uyahlanya umuntu wakho. Ungathi hayi lo uyahlanya unomsindo. No. Blame yourself. Ngoba lento oyenzile ukukhombisa ukuthi kade ubonwa. Njengoba kade ubonwa, futhi la ekhaya leni kunepower yokubona. Le power yokubona ke ningayisebenzisi ukuthi ibone izinto ezingayindawo nezinto ezomqhatha. Sebenzisani le power yokubona ukuthi ayibona imali la ingakhona. Ayibona iqiniso la lingakhona. Ayibona umnqoba la kungakhona. Ayibona uthando la kungakhona. That is the problem. That is the problem. Inga ngithi mina ungangibuza noma ingani ngimdala ngoba uhambo lwami lokuthi ngiwo kingibhala akudlalwa lapho. Ingakho ngiba so emotional mangibona abantu bidlala ngempilo zabantu, ngibona abantu bidlala ngokuphilisa. I become so emotional. I become so emotional. Ingakho mina ngivule amasango kwami 24/7 ukuthi noma yinini you are more than welcome ukuthi ungafika, especially mawunomakhanakhanda uzobuza. Mawufuna ukungibona, ufuna mhlambe umakhanakhanda udinga, uyakwazi ukungifonela ku 0798130260. Kodwa into engcono kunekufona ukusenda uWhatsApp. Mawusenda uWhatsApp hayi ukuthi sizoxoxa ngoba kunabantu abavile bafone kanti umuntu akazazi ukuthi ufuna ukuthini. Hey uyinkunzi weking, ngiyakwazi bafuthi ngiyakubonga lokho futhi ngiyabona ama comment ningivuma la, ngiyabonga. Kodwa uyacabanga nginabantu engidila nabo vele kufona umuntu kuphela i-hour uyangincoma nje, hey uyinkunzi weking phaka, hey uyisikhokho umfana, hey uyinja mfana, hey ngiyabafethu ngiyakubonga lokho kakhulu, kumnandi futhi masikwenza la. Kodwa mase siphethe ifoni sesisebenza ake sidile nomuntu ozofuna ini usizo. Ingakho ukuthi usizo olulula yilo loqhamuka ngomakhandakhanda, kulula lokho. Ingakho uyawudinga umakhandakhanda. Ingakho ngize ngithi mina mawufuna ungaloku ufona, vele usend uWhatsApp ushintshele ukuthi my king I need makhandakhanda. My king ngidinga umakhandakhanda, mina ngibuyela kuwena. Ngoba sengiyazi ukuthi umuntu ofocus lo uyazazi ukuthi ufunani. Yabo uyazazi ukuthi ufunani. Ngoba ucingo lubuye liringe iloyana ubechecka, yilolu bedlula, yilo ubenjani, ucingo ugcina phela li-answer iwona wonke umuntu, kanti uWhatsApp kubuyela mina ngqoka uWhatsApp. King I need makhandakhanda, king I need ukuthi. Yabo. Ngizikhulumela lezi zindaba lezi, ngizikhuluma ngoba bafethu sakhe isizwe la, yabo. Sakhe isizwe la and ukukhuluma kwami la akube ukuphila kuwena usekhaya. Uma kuukuthi manje nilalele le video yami anizwani lapha ekhaya, izwa ngami nizivalile. Abanye baze benze into esili, baze balale ngokuhlukana. Omunye alale kamelwe lengane, omunye le kusasa bayavuka bathi bayofuna usizo, abazi bashawa yini. Guys, njengoba senilele ngokuhlukana, kushuthi manje nina nizithathu each other. Usukhohliwe yini ukuthi umama wafika nedlozi lakhe? Njengoba nilwa liyabe idlozi la mama kwena. Usukhohliwe yini ukuthi ubaba unedlozi lakhe naye elinye lihleli kumama? Njengoba nilwa liyabe idlozi kababa manje. Shu njengoba kuliwa nje manje bafethu, ayikho into ezokwazi ukwenzeka. Ayikho ezokwenzeka. Nango omunye senda phayana u0607717118 ngeke ngisho ukugcina uthi king I need makhandakhanda. That's what I want. That's what I want. Mangitala sengibuyela kuyena. Ngoba uyazisho ukuthi ufunani. Uyazi ufunani and use ready ukubhekana nokuthi uyafuna makhandakhanda and angene kule family yethu le. Bafethu asingajahi ukuthi sithi nithi nifuna into ezinkulu, wakwayilanda into uthi uyafika endlini ufike nento othi usizo avela afike angayivuma umama. Yini angayivuma umama? Yingoba vele idlozi la mama vele already sempini. Njoba ufika nalento nje uyabona umama ukuthi hayike sengizo attackwa ke futhi ngoba vele niyalwa. Vele ngeke azayivuma umama into oyilanda uwedwa ungamtshelile noma ningavumelene. Ifuna niqale nivumelane nibe moya munye bese ke kuthiwa ke ake sambe siyofuna makhandakhanda noma kuthiwa nizwani. Kodwa mase kufika umakhandakhanda ekhaya leni kufuneka nizwane ngoba umoya loyo onamandla wasemazulwini, ngoba mina ugobela wami wasemazulwini. Ingakho kusetshenzwa ngamanzi.
ngamanzi. Bafethu nginifisela okuhle kodwa and nizonqoba and lento izonisiza ngoba le information engiyikhiphayo izosiza nina abazali ize isize nabantwana benu. Izosiza nina abazali isize abantwana nomakoti babo ukuthi phatha umntwana uyalwa nomakoti, phatha umntwana uyalwa nomakoti. Ngelinye ilanga umakoti uzobulala umntwana, ngelinye ilanga umkhwenyana uzobulala umakoti, ngoba aqale ngokubulala, uqale lokuliwa, kudutshwana endlini, kwenzeka yonke into, ilwe imimoya. So mina la ngikhona akusiza ukungena enkundleni zokuxhumana kulokuthiwa ningabulali kanje, bafethu asilawuleni from the bottom of it. Singajahi ukuyilawula isiphezulu from the bottom of it, ukuthi mangabe kuqala nje phakathi endlini, especially ekamelweni kwangazwana. Inkinga inqwaba abantu ekamelweni ababambisene, kodwa umuntu ufuna isikhundla emsebenzini. Uzosithola kanjani isikhundla emsebenzini endlini olala kuyona singekho isibusiso? Ngoba endlini olala kuyona funa kube nomoya wokuthula, kube nomoya kaNkulunkulu endlini olala kuyona. Kube nomoya kaNkulunkulu endlini olala kuyona. Kumele kube nedlozi, kufika amaphupha amahle. Uma ngabe nilele ningakhulumisani, isho ukuthini lonto? Imimoya kamama idalwa ziba nobaba, ekababa zila nomama. Definitely amaphupha azoba mambi. Bese kuthiwa hayi King Bhaka lapha bafethu akukho kulapha okudlula lokho engiqala ngakho kuqala ukunifundisa. Ngoba khonke kumele uyifunde mase uyayi-apply ke manje la ke ngokupractical. Njengoba ngikufundisa mina wena apply ekhaya. Ngoba bafethu baningi abantu abagebhile ngaphandle, umuntu ethi kambe imali yomuntu ngizoyintshontsha kanjani, and akasahambi yedwa, uhamba nalama spirit akudayisayo from endlini yakho. Mina njengoba ngilwela abantu nje mina mfethu ingoba ngivumile and abajabulile abantu la bekhona abasebenziswa ama spirit vele ukushaya phansi, ngoba hayi ziningi igebengu. And ayifuni hlobo nami makuthiwa ngigwala nje ngabe kade ngawa withdraw ngathi hayi bafethu anganiphazamisi basebenzeni labantu. No, ufuna nginivikele mase ngiyanifundisa, ngikuvikele ngikufundise. Uma ngikuvikele ngifuna ube ready ukuze ukwazi ukufunda, azisa idlozi lakho. Kodwa uma ngabe uhlala nomuntu, azisa lo muntu ohlala naye kuqala. Makuwumama, mama azisa ubaba, makuwubaba, baba azisa umama. Uma ngabe kuukuthi ngempela anisazwani, omunye akavakashele kubo, omunye nje akavakashele kubo, ukuthi uvakashela kumnandi noma kunjani, but akube khona ivisit, ngoba nizobulalana, ngoba nizovalana la, ngoba ingane zizolimala endlini. Yabo, uzothi usuka lo moya wale kameleni ubuhamba uyofuna imimoya engalungile, uyolanda izilwane ngaphandle, seziyabuya izilwane sezihlupha ingane emakamelweni. Kuzosuka wena uyolanda imithi eyingozi ngaphandle, iyabuya imithi eyingozi uyayibeka endlini isihlukumeza izingane, ngoba uthi izinto uyibona. Bafethu ngiyanithanda bafethu, and I can't wait ukuthi nginibone nonke mhla ka 14 October. Uyabona nje la nikhona, ngiyazi ukuthi njobe nikhona 14 October, and I can't wait ukunibona, and siyobe silapha ya King Bhaka's Dam, King Bhaka Music Festival. Kuyobe kumnandi and ama artists wonke ayaviva la ekhona, kuyobe kumnandi. Yabo, abantu omakhanda ningaphatheka kabuhlungu bafethu ningenawo, siyoqala mhla ka 13 nje. Mhla ka 13 nje kusukela nje 13 ngabo 12 emini. Mono makhanda 13 ngabo 12 emini kobe kuqala nje kufikwa. Ngisazoyihlela indlela la konke kohlanganwa khona mase kushawa iconvoy yemoto 13 nje ngabo 12 emini. From umhla ka 13 ngiyosebenza, ngicela mawuza badlu unomakhanda ube yabo nje bengabe uneteki lakho olithandayo elimnyamana, faka lona hayi kobe kusetshenzwa impela nje. Yabo, ufake icathulo ezithe uqina, uyabo, ngoba soya kumakhanda stone, imakhanda dam, makhanda holy mountain, and kobe kusetshenzwa no phaka futhi
babe khona ukuze singathi masiqeda ukusebenza kwimakhanda dam ulufaka isicathulo isicathulo esiqinile nophaqa babe khona uyodinga ophaqa kodwa isicathulo esiqinile ngeke ngilonge kuphinda lokushoyo ngoba ngizobe ngikhohle ukuphinda usuyotshela omunye noma uyatshela omunye isicathulo nje nophaqa kubalekile bese kuba nani necansi ngoba khona la kuzobe ihlabe khona phinde kube nani kube ne-cam chair khona la izobe idingeke khona i-cam chair noma ungathenga leyo 30 rand 40 rand i-cam chair it's fine vele nje ngidingela usuku lalapha nje uyabo iphathi cam chair yabo ngifuna ukunikhombisa ukuthi makuthiwa uking lo ukusuke kushiwoni mangithi ugobela kwami uNkulunkulu kusuke kushiwoni mangithi ayikho into engakunqoba ngikhona noma ayikho mina into enganginqoba ngisuke ngikhuluma ngani yonke lento ingaphakathi imakhana stone kuphela esekhoneni ngaphandle ngoba vele itshe liba ngaphandle itshe ngiyonichazela why itshe liba ngaphandle ngoba vele mangabe nje itshe nje usuku uthwesa abantu itshe uthwesa abantu ngezengeze liba ngaphandle nje itshe ukuze lingathwalwa izingane zalekhaya itshe lokusebenza nje nelokulwa angeni ngaphakathi liba ngaphandle licindezela izitha acindezela abantu bangaphakathi ekhaya acindezela iphawe ngaphakathi licindezela into engaphandle papa yini bafethu ngiyamthanda kakhulu ngiyohlala ngimthanda futhi alikho ilanga la kuthiwa sengimlahlile khona futhi alikho ilanga la kuthiwa khona impatho engisabisayo wena onyanya fokofo fusek ngeke ngizwe ngempatha mina ngeke mina uhambo uyabona mfethu ufuna wazi ukuthi mawuthola umakhanda it's not like you are buying a product uyabo uhambo umakhanda uhambo ngoba inkinga ziqhamuka almost every day uyachallenge emgwaqweni uyachallenge emsebenzini uyachallengewa uye emgwabeni womuntu obungazi ubulawe yini uyachallenge uye ephathini uyachallengewa everywhere uyachallenge but ngikhona mina papa yini